noma ngabe kuthiwa ngenzeni mina noma ngabe kuthiwa ngishintsheni or ufile ngathi liphelile uthando uyohlala uringa emqondweni noma ngabe kuthiwa ngenzeni mina noma ngabe kuthiwa ngishintsheni or ufile ngathi liphelile uthando uyohlala uringa emqondweni sano sami ngicela unginike le nto Mama, wenzani? Yathi-TikTok. Hayi mama, uTikTok akuwona ogogo. Ubhale phi lokho? Magazi challenge yengoma kaTimon ethi ngelami. Yazini ma, udelete uTikTok efonini yakho. Udelete, nami ngizokwenza i-abortion. Uwenini futhi ma? Ungahamba nje nothi insuku engakubo wazi kahle ukuthi uzele. Angeke ngahambi nami umnandi. Nendoda yami ingikhumbule kwentombi. Ukipitile anti ma? Hey, maka Andi. Awubheke phezulu. Hayibo ma. Indoda yami silungisela ugesi. Ma stand ayifikile izofuna irent yakhe. I-rent. Oh, kaMr. Rent endlu. And ma, sisele no 5 days. Ngiyabuya ngisolela isifandini. I-rent yakhe hlala ngaJehova. usisikelele umuntu wabeka muthathi othi sikelela ubambo lami usisikelele umuntu wabeka muthathi Yazi mama, khona into stand ayisho. And ma. Mawusephi manje? Has insufficient airtime to make a call. Please load airtime.